izitha zengqondo ziyavimba inqubekela phambili. Izitha zengqondo ziyavimba ukuthi singafinyeleli emazingeni aphezulu. Izitha zengqondo ziyasibopha, zisifake etilongweni, zisifake ejele lengqondo. Kuba nezinto empilweni yethu esizihlelayo kodwa azenzeki ngenxa yokuthi siziboshwa zengqondo yethu. Siboshiwe usuku ngosuku, siyafuna ukufinyelela emazingeni athize empilo, siyayifuna impumelelo, siyayifuna inqubekela phambili. Kepha izitha zengqondo yethu zisibophile, siziboshwa. Kufanele sikhulule thina. Yithina okumthwalo kithina kuba sikhulule kuloko kuboshwa kwethu. Uzozikhipha wena ejele lakho lengqondo. Uma kuwukuthi empilweni yakho uzonqoba izitha zengqondo yakho, kufanele kube kuwena ngaphakathi, kuwena engqondweni yakho. Uvuke uthathe ezakho izinqumo ukuthi mina ngifuna ukuthi ngizikhulule ejele lami lengqondo. Ngifuna ukuthi ngizikhulule etilongweni lami lengqondo yami, ngoba ingqondo yami iyohlale njalo inembuzo. Imibuzo idalwa ukuthi sengikhulile, angiseyi umntwana omncane. Okwenzeka eduze kwami nokungizungezile sekunemthelela empilweni yami. Bese ngiqala-ke ngibuza le mibuzo enzima ngempilo yami. Ngiqale ngisibuze kwamina ukuthi ngibhekaphi emhlabeni, ngibhekaphi nempilo yami. Ngiyibuze nanenhloso yokuphila kwami ukuthi ngize ngifike kuloko kuphila bekuyini inhloso yami. Ngikhathazeke lento ingihle, lento ingibambe ngaphakathi, lento ibe isilonda kimi ngaphakathi, ingicindezele. Ngiyacabanga usuku ngosuku, ngicabanga ngempilo yami. Nesikhathi ngiqhubeka lokho ngicabanga kanje, ngizivalele ejele lami lengqondo, ngizivalele etilongweni lami lengqondo. Imicabango yami iyangihlupha. Ngesikhathi ngishikashikaka nayo, ngilwa nale micabango imini nobusuku, ngileli ijele leli lokucindezeleka okufanele ngiyikhiphe kulona. Kufanele kube umsebenzi wami ukuthi ngiyayikhipha kuleli jele leli, ngoba leli jele lidalwa ukuthi ngiyacabanga, ngizama ukuhlanganisa izinto eziphathelene nempilo. Kwesinye isikhathi ngilalela nabantu abangizungezile ukuthi bathini ngempilo yami, abantu abangizungezile imibono yabo ukuthi isukaphi igcinephi, bebengibheka bangibona kanjalo. Bese ngithatha lokho ngihambe nakho kube yinto eyimpilo yami. Sekufanele-ke manje-ke ngithi-ke kimina ngaphakathi kuyoze kube nini ngivumela izinto ezingizungezile nabantu kube yibona abakhuluma nenhloso yokuphila kwami nempilo yami. Uzozikhipha wena kuleli jele ozivalele kulona. Uzozikhulula wena kuleli tilongo lengqondo ozivalele kulona. Wena ophethe izikhiye zengqondo yakho uba uzikhulule kuleli tilongo ozivalele kulona. Imihla namalanga uyacindezeleka ngaphakathi kwakho uthi ngizomisa kanjani ngempilo yakho. Uzoyikhipha wena kuleli jele oyivalele kulona. Uzozikhipha wena kuleli jele leli oyifake kulona. Hebhadi akekho umuntu ngaphandle oza kukhipha ngoba uzifake wena ngokuhamba kweminyaka ukhula. Ungaqali ubeka amaphutha abanye abantu basole, ubabeka amabala
ubabeke amabala ngezinto eziphathelene nawe engqondweni yakho. Ngoba umuntu uyazibopha engqondweni, azibophe aziphendule isiboshwa. Uzivalele ejele lakhe. Ingcindezi yemihla namalanga lena ehlezi kuyena, uyena uzivalele, kodwa akaboni yena ubuka abanye abantu. Bheka ngakwesokudla, abheke kwesokunxele, athi isizathu sokuthi ngibe kulezi zinto engibhekene nazo lezi nkinga ingenxa kaSibanibani. uSibanibani yibona abenza ukuthi ngibe lokhu ngikho. Lo muntu uzivalele, uzophila. Sikhulule wena, yima namhlanje, yeka ukubheka abanye abantu amabala, ubabeka amaphutha, ulokhu basola mihla namalanga. Bheka kuwe ukuthi mina ngenze njani ngaleli tilo engivalele kulona. Imibuzo le engibuzayo engapheli ngenxa yokukhula kwami, nginganayo intokozo ngaphakathi, ngingenakujabula ngaphakathi. Yimina ngihlukumezeka usuku ngosuku, nginesilonda esingapheli. Yimina, iphutha lekimi kule ngqondo yami ofanelekile. Uyidedeli le ngqondo yakho ihambele isinom kanjani? Ngisukuyinika amathuba le ngqondo yakho ukuba ibuse noma kanjani, ilawule wena, ngoba unalawo mandla, unikeziwe amandla ukuthi ubuse phezu kwengqondo yakho. Uyitshela ukuthi ngqondo yami, nansi indlela ofanele uyithathe. Ngqondo yami, nanku umgwaqo ofanele uwuthathe. Ngqondo yami, nanku umzila ofanele uwuthathe. Ngqondo yami, phuma ubheke le amandla kuwena. Musa ukulindela ukuthi kuzofika umuntu ngaphandle afike athi qinsi kuwena isisombululo seyinkinga zakho, athi nazi isisombululo seyinkinga zakho, ngeke usaphinde ube nenkinga emhlabeni. Emva kwalokho uyojabula, uhamba impilo engenayo inkinga, uthokoze kube mnandi ngoba khona umuntu noma khona into yafike yaqinsilela yathi isisombululo phambi kwakho. Awuhambi kanjani, ukuwe ngaphakathi usuku ngosuku uyayisebenza lento, uyiphendula wena ngaphakathi, uyilungisa lento, uthi mina ngifuna ukuphumelela, mina ngifuna ukuya phambili, mina ngifuna ukulwa ney'nkinga zami, mina ngifuna ukulwa nencindezi kumina, ngifuna ukulwa nakho konke okumelene nenqubekela phambili. Ukhuluma nawe, ukhuluma nengqondo yakho, ukwenza lokho usuku ngosuku, awukhathali. Ungakhathali, ungapheli amandla, ungakhathali futhi ungapheli amandla, ngoba umhlaba esibhekene nawo uyasiqeda amandla. Izinto esibhekene nazo ziyasiqeda amandla. Izinkinga esibhekana nazo usuku ngosuku ziyasiqeda amandla. Ungakhathali, ungapheli amandla, ungaphelelwa amandla ukuqhubekela phambili. Zifika izifungufungu zakulokhu kuphila, imimoya ikunyakazisa yalokhu kuphila, kepha wena umile kwelokuthi uzoqhubekela phambili. Uzoma noma kunzima noma kubuhlungu, uzoma. Uyazazi inkinga wena ubhekene nazo, uyazazi ingxaki bhekene nomphefumulo wakho usuku ngosuku, yizo kufanele ulwe nazo usuku ngosuku. Muvuke ekuseni uthi ngiyalwa nalezi zinto ngoba ziphazamisa iqhubekela phambili yami, ziphazamisa ukuthi ngifinyelele emazingeni aphezulu. Uphile, uyayilwa lento, yimpi lena. Ungakhathali, ungadangali, ungapheli amandla, ungasho ukuthi sengiqedileke manje, impi iphelile. Impi isekhona phambi kwakho, kufanele uyigijime, uligijime leli banga, ungapheli amandla, uligijime. Noma abantu bethi ungagijimi, ulokhu ugijimile, uthi ngizogijima, ngizondiza noma kunzima, noma kulula, noma kunjani, noma kumakhaza, noma kushisa, mina ngizondiza empilweni yami, ngoba ngifuna ukunqoba izitha zengqondo yami. Ngiyikhiphile-ke entilongweni ukwenza njani, angiseyisiboshwa sengqondo yami. Awupheleki amandla mwenza kanjani, ngoba ulokhu ugijimile nje. Bathe ngapha nangapha bakubeka amabala, ugijimile nje wena.
bathe ngapha nangapha balokhe bekucwasa ngapha nangapha belokhe bekugxeka kodwa wena uthi phakathi kwakho mina ngizogijima noma ukuthi ulula noma ukuthi kunzima angikubuzi konke lokho angicabanga into engenzayo ngigijima ibanga lami ngiyagijima ngoba liphambi kwami gijima umini ubusuku fuke kuseni ngiyagijima abantu begxeka ngapha ngiyagijima abantu behleka ngapha ngiyagijima abantu bekhala ngapha mina ngiyagijima abantu bemsebenzini mina ngiyagijima abantu bebuye ngiyagijima abantu behlezi phansi komthunzi welanga mina ngiyagijima ngoba nginempilo yami engiphilayo ngigijima ibanga engiliniselweyo phambi kwami alinandaba leli banga ukuthi abanye abantu benzani eduze kwami alinandaba ukuthi abantu benzani engakhelene nabo abangisungisile ngoba mina ngiyagijima ibanga lami ngilokhu ngiligijimile usuku nosuku leli banga engiligijimayo ngiyazi ukuthi libanga elingelula ngoba ibanga engiligijimayo libanga elinezinselelo phakathi mihla namalanga lokho ngibheka ngibuza ukuthi ngenza kanjani ukuba ngingawi endleleni ngingawi kulo mgijimo engigijimayo ngoba uma kuwukuthi ekugcineni ngizothola umhomelo kufanele ngilokhu ngigijimile lokhu ngigijimile leli banga lokuphila kufanele ngigijime noma ingqondo yami kwesinye isikhathi icindezelekile ifuna ukuthi ishiye indlela eyiyona yona ishiye umgodi wayo ishiye ukugijima emzileni wayo ngiyayibuyisa ingqondo ngoba imina engiumuntu omnikezwe amandla uma ngiphathe lengqondo imina ofanele ngilawule ngithi ingqondo yami wena uzolalela enyami imithetho nenkambiso ngoba imina engilawulayo ngilawula ikusasa lakho ngilawula ucabanga wakho ngilawula inhloso zakho noma ukuthi uzizwa ucindezelekile khumbula ukuthi mina enginikezwe amandla ukuthi ngibe umlawuli wakho ngqondo yami ukhuluma usuku ngosuku ukhuluma nengqondo yakho